Umuntu wami. Mntakwethu. Yazi bengifuna. Hey. Uthule cause yonke into oyishoyo inamanga. Wena wathi angithandi wadlala ngami. Ngisho wena ufuna ungiyuza. Ngiyabona ucasukile. Manje uma ungangitsheli ukuthi mina ngizowazi ngani. Yazini futhi angazi wayo khe ngincenga. It's over. I've never ever loved like this. I never ever felt this way. Love really bad these days. Shutting on them wheel let go. It don't matter if you got any money. Ngibuyele kuwe. Ngibuyele kuwe. I need another life right now. I'm like a blind knife right now. I need a cool life right now. I need a best wife right now. I'm at a choice I don't like. You got me puffing with blinds now. I tryna come down for the last time. You and I coming from the north side. Lava bana mango, we both know. Body mina now I know the combo. Ngisajola angikaze ngakuzwa lo mbuzo lo. Hawu, muphi manje umbuzo umuntu wami? Ungithandelani? And please ngicela ungasho ukuthi awunayo reason yami. Awukusenta ngithini manje boy? Phansi nafana yeso. Bekwenzakalani manje? Mafusa nikhuluma ngani? Hayi. Amadoda bo. Baby. Athawule ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi engifisa ukusho kuwe sisi yazi sahlangana eThekwini naye. Athawule ngabe ngiyakhuluma manje inkinga yami ukuthi kuningi.